Sanibonani, this is uNontobeko owaziwa ngomagcina kanina. Ntombi eyithandela inkondlo le ehaya ngesineke engajahi ndawo. Please watch this video 2 minutes nje kuphela engichazayo. Azishe. Inkondlo yami yokuqala engayibhala emayelana nomntwana owayedlunguliwe. Ngisase-primary ngaleso sikhathi. So ila ngaqala khona ukuthanda ukubhala inkondlo. I prefer ukubhala ngepeni nephepha. Sengazama ukubhala ngefoni. Angikutholi nje umdlandla uma ngibhala ngaso. Ngincamela khona ukuthatha ipeni nephepha ngibhale, ngiyashesha ukuqeda. Igama engithanda ukubhala ngalo ukubekezela. Iy'nkondlo zami zonke ey'ningi ekugcineni ngihlezi ngigqugquzela abantu ukuthi ababekezele noma kuthiwa isiphi isimo sengibhala ngaso, but ukubekezela because I believe ukuthi ukubekezela kuzala impumelelo. E-bathroom ngiyakhumbula ngibuya esikoleni ngangena e-bathroom ney'ncwadi, then ngafikela umbhalo ngabhala lapho noma ngayiqedanga but ngayiqalela khona lapho. Yebo, intombi ishelwa ngamaka ivaka. Poem yami engiyithanda kakhulu futhi leyo. Because mina ziyangiphilisa, so I believe ukuthi nabanye abantu ziyabaphilisa. Into engifaka ukuthi ngibhale iy'nkondlo, izimo ebengibhekana nazo nezimo ebengibona abantu bebhekana nazo. So ama-solution amaningi bengiwathola uma ngibhala, then ngaqhubeka nokubhala kanjalo. It's calm and reflective. Hleze nje inomoya opholile. Ukuthandwa, ukwazi ukuthi babalulekile, and ukuthola amandla. Ngiyatholakala ku-Facebook uNontobeko umagcina kanina, Instagram ngiyatholakala futhi uNontobeko umagcina kanina. Ku-Facebook ngilifakile lapha i-link yokuthi nikwazi ukujoyina ku-channel yami yaku-WhatsApp, as well as naku-YouTube. I have a channel. Please guys go there and watch uNontobeko umagcina. Thank you so much guys for watching this video. Ngiyathemba usenimazi kangcono manje uNontobeko umagcina. Please guys, ngicela nivizithe kuwo wonke ama-page ami. Ngiyabonga kakhulu nge-support eninika yona nezizathu zokunika yona. Thank you.